sasenduduzweni abathandwa bakababa okwathi ngosuku lomhla ka-19 washiya ebamemile ethuzo wabona kepha uNkulunkulu wamthatha ngalelo langa kwaba intando kaNkulunkulu ukuthi konke kwenzeke. Angisukumi nalutho ke bazalwane, ngisukuma nokugcwaliseka inkulumo engayikhuluma noBaba uShiba. Ngithanda ukuyithula ebandleni lilonke, ngiphinde futhi ngithande ukuthi ngiyithule kubona ivakashi zethu abathandwa bakababa. Ngesakhulumayo Baba Shiba ukuthi umnikelo, ngoba lo mnikelo owethu sonke ufuna ukuthi kwazeke ukuthi uzohamba kanjani uma kuukuthi sekukhona uguquko noshintsho selenzeka. Amen. Ekukhulumeni kwami noBaba Shiba wacela uBaba Shiba ukuthi ngoba baneyinkinga lapho ebahlala khona uhulumeni akababhekelele sebeyazenzela izinto ngabakutholayo nabakuphiwayo mekhona obaphayo, isimo sasenduduzweni asikho right. Wayesethi ube nomhlangano wakhuluma noza kwabo ukuthi lo mnikelo lo esiye sibakhangeze bona njengoba ubaba washiya ethi sibakhangeze, bacela ukuthi lo mnikelo lo esizowuqoqa, umnikelo wenu bazalwane, suthathe lo mnikelo ube isamba abese kuthi izinto eziyidingo zabo neziyinkinga abese sikhetha umuntu la ngaphakathi ozohamba ayobalungisela o athenge lokhu abashoda ngabo. Ngambuza ukuthi imali ngiyinike bani, ngiyinike yini, sinike nina yini? Wathi cha, akathanda ukuthi kube khona kubona lo mnikelo ozowela ezandleni zakhe, kodwa ucela ukuthi kube yithina la ngaphakathi kumaGolden esizoqoka umuntu lo ozohamba ke afika athenge lezo zinto eziyidingo. Ngase ngiyamfonela, ngase ngicela kuyena ukuthi ke sicela ukuthi ke asinikeze ilist yezinto eziyidingo ezibalekile kuzothi nathi mesihlanganisa lapho esifika khona sikhethe kuyona le list, sibone ukuthi iziphi izinto eziyidingo nezibaluleke kakhulu, abese ke sijuba thina ithunywa eziphuma la ngaphakathi ebandleni ziyozilungisa, ziyithenge, zilungise lezo zinto. Manje bengidlulisa lokho kufakaza ukuthi ke kuBaba Shiba kusenjalo ngempela yini, nokuthi kube ubufakazi futhi ebandleni ukuthi ke sesenze njani, bangabona abazalwane ukuthi hawu yindaba namhlanje singakhangezi. Amen. Hallelujah. Siyabonga kunobhala wethu salodikela uBaba uShiba akephendula phakathi kwebandla. Hallelujah. Siyabonga kakhulu ukuthi uBaba uShiba eqeda ibese sinikela ubaba wethu Archbishop uNdasi. Hallelujah. Ngeke ke baba uNdasi uqale ukukhuluma ngamthathu ukuthi uma icela lo Baba uShiba. Baba uShiba Nobhala ngolwazi lwami kusenjalo ngoba khuluma emazi saxoxa ngokuthi saqala salokhuza nekomiti, saxoxa nekomiti, sabonisana ngokwekomiti, sabona ukuthi ngempela esimeni esiphila kusona akufanele ngoba kunezinto ezidinga ngabe ilungisekile azilungisekile. Savumelana ukuthi cha, umnikelo lo osuqhamuka esabayihlangane impela khona kungaba yiswelihle lelo. Sabuya sehla xoxa sehla sesabantu nakhona safike saphakamisa lokho ukuthi kube khona ukuxoxa okuze phakathi kwethu naphakathi kwabaholi bangaleya basabayihlangane impela kacaca. Lapho ngibe ngasho khona-ke nami phambi kwabo ukuthi nama ngiyifuni ize kimi
ngoba izongikhulumisa. Kodwa kuhle uma sivumelana iye kothenga lokho okufanele kuthengwe abazokubona ukuthi le mali le yakwahlaba ehlangane nakho ekwenzileyo nakho kwenzile. Mhlawumbe nje okunye kwakho yikho lokhu kwalomsebenzi kade ngikhuluma ngawo wepulazi ukuthi kufanele bhikelele eplazini ngokuya eplazi leya umlungu yangidinga ayikho imali yokuya khona. Kuseyeminye njalo imisebenzi leyo okusho ukuthi ke asizange sithole lutho-ke oluphikisayo oluthi hayi akungabi njalo le mali siyayidinga thina njengoba ibinjalo ngenxa-ke yokuthi indlela engabuka ngayo kusho ukuthi bayabona nabo ukuthi njengoba sihlezi la bayayibona izinto ukuthi zime kanjani ngoba kwenzeka phambi kwabo. Njengoba nje kade ihlangane nekomiti ishe Cha omunye wekomiti okwazi ukubuka wathi yabona sihlalo uma kungenzeka ikhona indawo esibonakala ukuthi ingasiwe noma inini wini phezu kwabantu ingawa noma inini kule ndawo uma singathi kuemnikelweni ozoqhamuka kwahlanga kube khona amaplanga azothengwa azofaswa lapha phezulu ikhona ke ingcenyanyana esake sathi kuyifasa yabambela yakwenye indawo sekudilika kwenye indawo sifisa ukuthi ke lapho lesikhathi uhulumeni engakafiki sibe sibambisile lapho ngalezo zinto ungiluleka kulokho ukuthi cha kunendawo esengiyibonile esedliwa hayi ngaphandle ezingaphakathi la sihamba khona engahliwe noma inini welephe ngomuntu. Kodwa ke mhlawumbe uma kungenzeka athengwe lamaplangu awazokwazi ukushoka lapha ya bese sibona ukuthi ke mhlambe kwenzeka kanjani. Ngicabanga ukuthi ke ngokwami engingakusho lesikuxoxile uphelele lapho besingakatholi lutho ukuthi kukhona uguquko futhi olunye yabo. Ukuthula kwebandleni. Amen. Ayisiyabonga babushiba. Siyoncazela. Thula kwebandleni. Amen. Ubaba ucela ukwazisa ibandla likaBabushabahlangane leli laseNduduzeni ngoba ngizothi ibandla likaBabushabahlangane eliholwa uye esandleni sakhe. Thula kwebandleni. Ukuthi kunomnikelo wesiqabhu awunikelela ibandla likaBabushabahlangane laseNduduzeni. Ukuthula kwebandleni uzokhipha-ke ubaba Archbishop uNgqamu uyena ozoqinisekisa ukuthi lo mnikelo uyafika eNduduzweni. Thula kwebandleni. Okwesibili ubaba wethu Archbishop uNgqamu uzosondelana naye ubaba uShiba ukuxoxisana nendlela yokuhamba ukufika le eStenga baba uShiba la ukhale ngokuthi ufisa ukuthi uLesithathu ufinyelele khona. Ukuthula kwebandleni. Ubaba kusenesicelo-ke kumagolden wonke. Ukuthula kwebandleni. Ubaba unesicelo kumagolden wonke ukuthi noma umnikelo usukhona uzothengwa lokho okuthengwayo. Kulokhu abaseNduduzeni abakhale ngakho njengodongo lwayo nokunye mhlawumbe ukufuna ukulungisa ngaba amapayipi kungaba uphashaleni ukuthi bavele la kumagolden abanamakhono okufitha amapayipi ukubeka isitini nokufulela yonke leyo nto leyo nokunye okungavela mhlawumbe ngapho badinga amaglovu mhlawumbe ukhona kumagolden onamandla ukuthi angawathenga bavele labo abangenza lowo musa lowo. Kanjalo noma esethengiwa amaplangwe angahanjwe nje ayoshiwa khona kodwa sibe sinayo kumagolden. Ngakho kuba kudlulisa leso sicelo ukuthi laba abangaba namakhono okusiza bavele babe sobala la etafuleni. Amen. Nkosi likusise.
ubaba uZungu ezingolweni bamlindile emotweni bayacela masinye ukuthi akaphuthume umshayeli ke usejahile ukuthi ahambe. Amen. Hallelujah. Ubaba uyacela ukuthi ke yaziwe ilist yezinto eziyidingo zenu ukuze kuzokwazeka ukuthi ikuphi okungenzeka nakungafinyelela ke kukona babushiye ukuthula kwebandleni. Sizocela kubaba wethu umongameli osolayo ukuthi asukume abe nje nezwi ukuthi nimuzwe ukuthi khona ningabe senizwa ngamazwi ethu ukuthi ubaba ukhona kodwa nelakhe izwi nilizwe. Amen. Ukuthula bazalwane. Ngibingelele ithanda zikaBaba. Haleluya. Amen. Egameni likaMvelinqangi uJehova okuyena esimkhonzayo kuleli bandla. Haleluya. Amen. Kuyisibusiso kwengane zikaBaba ukuthi ithandwa zikaBaba ngalesi sikhathi sivakashele nomuzi. Haleluya. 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 Amen. Indaba engihlabe umxhwele neyisilonda manje enhlizweni yami amazwi kaBaba uShiba. Haleluya. uBaba uShiba usishiye emagolideni nezwi kakhulu ubuholi lokuhamba uyozifuna wena kusuka kumina. Kazi angiyoba yini nesandla sokuxoshwa kwahlaba ihlangane phambi kobuso bukaMvelinqangi ngezenzo zami. Haleluya. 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 Lelizwi uthi uchairman akakhulumi ngokwakhe uBaba uShiba. Haleluya. Kodwa i-revelation amazwi kaMvelinqangi aphila ngaphakathi kuyena athi xwayisa ibandla nobuholi bakhe. Haleluya. Haleluya. Singabi nesandla sokuchitha ubabhlaba ihlangane phambi kobuso bukaMvelinqangi. Haleluya. Uma uMvelinqangi ethi kwazingelosi ngiyozifaka emlilweni ovuthayo kangakanani ubabhlaba ihlangane. Haleluya. Haleluya. Uthi kwazingelosi ezingahambanga kahle ngoyifaka esihogweni somlilo ovuthayo kangakanani obaba. Haleluya. Akakhulumi ngoba mhlaba ihlangane kuphela ingane zikaBaba kodwa ukhuluma ngobaba ababekhethiwe uMvelinqangi uhola amabandla emhlabeni. Haleluya. Baxoshwa ngokuhluleka kwethu. Haleluya. Uma thina sifeyile emhlabeni ukumele iqiniso lokuhamba endleleni zabo sibathweza inkinga ngane zikaBaba. Sibathweza inkinga enkulu. Amazwi akho Baba uShiba ayohlala enhlizweni yami akayokuphela ngoba ngiyohlala nginembuzo ekuhambeni kwami nasezwenzini zami ukuthi angiyoba yini isandla sokuxosha ubabhlaba ihlangane phambi kobuso bukaJehova. Haleluya. uNkulunkulu awabusise amazwi amakhulu kangaka afike noBaba uShiba. Haleluya. Ubazalwane abadele konke uthi umprofeti uJesu babusisiya bayodela amakhaya nabantwana babo ngegama lami. Haleluya. Nibusisiwe ke ngokudela konke ngegama labantwana basenduduzweni. Elami elikhulu lithi kuyoba kuhle sithola ilist ukuze sikwazi ukuthi la mandla omnikelo phela khona kuneyinsizwa la ibandleni engizaziyo
othi umuthi kuzona ngicela isingi zikunike olofu abathathu. Haleluya. Haleluya. Ziningi insizwe ezikhona la ebandleni. Haleluya. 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 Sinabakhi phakathi kwebakhi. Haleluya. Sinamakhono ahlukahlukene. Sibusisiwe isandla esiphili kunesamukelile. Haleluya. Kungenzeka ungabi namandla okunikela imali kodwa uba namandla okuyopenda enduduzweni. Haleluya. Njengoba ngijuba ubaba uMgaba ukuthi adele ikhaya lakhe ukulekelela ubabshini, athathe upetrol wengane zakhe ukulekelela ubabshini, uyobusiswa ke mayenze njalo. Haleluya. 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 Engithemba ukuthi nasemnikelweni ezobala kuzoba nengxenye ezophuma iye kubabshiba esandleni ukuthi babshiba endleleni nihamba niyofuna iplaza uthola okuphuzwayo. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu anibusise ingane zikababa. uNkulunkulu anipha amandla ukuthi kulokuhlukumezeka okungaka okusenduduzweni. uNkulunkulu wazi konke, ubona konke, uzwa konke. Haleluya. Haleluya. Ngithanda amazwi kaBabshiba athi kufika isikhathi sokuthi sizibonakalise ukuthi thina we are not disabled, we are able. Haleluya. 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 Ukhona bazozenzela bona. Haleluya. Uma ke uzophuma lenqaba ephuma enkanyezini, kunenye inqaba ezophuma emalukwazi. Haleluya. Zibe mbili lezi inqama ziye enduduzweni zihamba ngeenyawo zazo. Haleluya. Ukuthi enduduzweni bayazifuya noma bazenze njani, uNkulunkulu ababusise. Haleluya. Ngoba besikade senza idili. Haleluya. Lalezi inqaba akuyobusiseka kuJehova uma bengazitholanga nabo abantwana balendlu. Haleluya. Lezi inqaba. Haleluya. Lo msebenzi walezi inqama uzowenza ubaba uMngcamu azithathe zombili azihambise ekhaya lethu ngoba induduzweni ikhala uMgoldeni. Haleluya. Ubothi nje uma uhamba noma udlula ujike nje lapha ungene ufike ushumayele ubakhulekele udlule uhambe ushiye lokho okusemandleni akho ingane zikababa. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu anibusise emaGoldeni nidele konke nabala. Haleluya. Izulu lilibi ladela. Haleluya. Engathi amazwi kaMprofeti uJesu neyibusisa asithembisa zona zize zinehlele. Haleluya. Uthi ubaba ngelinye ilanga ibona bayongikhomba indlela ekhaya. Haleluya. Haleluya. Uthi ubaba ayikho indlela ezulwini ehamba la kuthanda khona wena. Haleluya. Ngiyawuthanda lo mhlabelelo wakhe, ayikho indlela ezulwini ehamba la uthanda khona wena. Haleluya. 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 Wabongela wonke amabandla kaJehova ngoba nawo ayakhuleka ekhulekela ubabshiba. Haleluya. Kulesimo ababhekene naso. Haleluya. Haleluya. Nathi sikhuleke ingane zikababa ukuthi kule lifu elimboze umuzi wasenduduzweni uNkulunkulu enze ngamandla njengoba enza kubantwana bakaIsrayeli. Ladlula lelifu nakubona bazithola sebesekhenani. Ngalamazwi uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anandisele okuhle. Kodwa kakhulu bona uNkulunkulu ababusise ngokuphinda phindiwe ngoba thina kubona uvela isibusiso okwenza thina sigcine sibusisiwe ngokunyathela kwabo phakathi kwalomuzi
kaJehova. Amen. uNkulunkulu angusisi. Umongameli osewakhulumile phezu komuzi noma phezu kwabahlali basenduduzweni okungabantwana bakababa. Haleluya. Ebandla le sizothatha leli thuba manje silinike unobhala wamabandla. Haleluya. Kube khona athi khona noma mhlambe acacisa khona. Inkosi yomsaka embusise esenze njalo. Haleluya. Ngiphinde ngibonge ithuba engilitholayo kuzihambeli zethu. Kunomnikelo ovela kubazalwane benkonzo. Becela kunika. Becela kuNkulunkulu ngaphansi kwegama leni isibusiso. Ngoba uma bephanina anikubabuyisela ngalutho. Kepha bona bayonaniselwa ekuvukeni kwabaphilayo. Sithi-ke singama-golden abazalwane bakhiphe nanku umnikelo, ingubo, impahla zokugqoka. Kulezi impahla lezi zokugqoka angazi noma babushibe ngaphinde ngibuyisele kuwena yini ngendlela eziningi ngayo ukuthi uhlelo lazo bazonikeka kanjani noma yilowo nalowo olethe lo mnikelo weimpahla uzozaba abanikeze yini. Lithini bani? Licela kwenze kanjani? Nobhala ukuthi kulula uma abazalwane bekwenza bazelele babanikeze kuzobalula nakubona. Bayathanda la ukuthi bahambe bekhonile bazothuma ngamasana bekhona abakhonile. Uyabathokozisa la kwabona athuma khona impela. Amen. Ngiphinde futhi ke bazalwane okugcina ngibonge nje kakhulu kuma golden kakhulu uNkulunkulu anibusise. Siyazi ukuthi kule nyanga njengoba kade kuyile nkonzo leka October ibiphakathi nenyanga. And siphusha ngempela ngoba bekumele ukuthi le nkonzo lena sibe nayo abazalwane bepatanisa. Namhlanje umnikelo nje oqonde kwabasenduduzweni engisawubalile njena okwamanje sesibale isiliva owamaphepha u-5,506. Siyabonga kakhulu ingane zakwethu uNkulunkulu anandisele lapho emthathe khona. Kuthiwa sibusisiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Amen. uNkulunkulu kababusha bayihlangane nabo abantwana bakho Nkosi engcwele basebenzisweni lokulomsa befikile Nkosi kuleli khaya Nkosi lesisiso siyaxosa kanjoba Nkosi engcwele kuba Nkosi ufika kwabo nokuphuma kwabo bese kwayisisiso babusha bayihlangana lapha khona Nkosi engcwele athokoze isikwenzile kube kuhle noma sesiphuma nathi siphilele emakhaya singafica ukudla kodwa sihambe kahle nasendleleni ngenqola zomlilo Nkosi
abe nathi isigcina isilondolozo ngokumsana uthi mawufefe lo mhlelo lukababa manje naphakathi amen.